bethengele lo mfowabo iveni yabo. Bethi abantu hawu kanti uToyota leyo nto le eyashiwo intibane isho khathe igcwame lithenga ama-Fortune yabo. Okay. Mina ngayenza ivideo ngathi bafowethu ake siphumeni ekutheni umculi uma ethenga imoto noma wakhe umuzi sesithatha leyo nto sibiyeka izici sithi imoto kabani ishibhile imoto kabani iyabheda. No, lokho akuhlangene nomculo. Njengalento yayenziwa abalandeli bakhe umgodi lokuthi kune truck sebezoqhamuka sebethi i-truck la ahlangene i-truck nomculo. Thina abaculi sabalandelela ingoma umuntu egeza ingoma siyamtalapha ngoba sisho sithi umculo indondo zakhe ezamalahla zikho yabo ayiphiwa zona ngoba uyino connection uyazi na umuntu no connection ke ephinde ekhandele umcineka indondo zothayela lokho yabo. Uma senzo ngisho njalo mina ezo-Atramela buye phela nawe nobakho ubufakazi bokuthi cha Atramela unamanga mfowethu iqhawe lakho nawe luwukuthi nokuthi uyabona ukuthi utalapha back lapho wesenzo akwazi ukuthi mfowethu nje uyindoda ungaka mina ngitalapha ukhuzani yabo. Wena uma ngitalapha umgodi wena usuzobuya wena uzothi wena umtalaphelana ukhuzani yabona siyodibana khona Atramela ngiyokubulala mncwe hawu ngokhuzani nje. Inkinga ke le bakhona mfowethu yabona isiyohlangana khona abona lesohlangana khona Atramela ukubona nje isihlama esikhomenta evideni yami sathi yabona mfowethu yabona lokuthi ukhuzani njalo wena uveza amaqiniso ukuthi siyazi khona ukuthi ukhuzani vele uyabheda kodwa wena lokuveza kwakho amaqiniso mina lesodibana khona ngokuthuma uphuthu futhi phika ngabona ukuthi hayi uyayibona inkinga ke le ngithe mina inkabi ke lethi angiphike yabo. Ngavele ngenza nje ngavele ngangena ebhathini nelibovu ngamblocker ngamkhipha ngamblocker nabona ke lo osethi ke manje angiphiki ngamblocker ngamkhipha uyabo. Uma ngithi uqolo lokusuza ucule ethi iyodwa inkosi yendidida noma ngiyibhikizi ngembezi iyodwa inkosi bafowethu ubusika ngicela nitshela amaqhawe enu ukuthi emcimbini abawugqoka abafowethu ubusika manje yabona kakhulu azibuzodlala live bafowethu kuyadika ukuthi ngathi ungaqala uphuze itiya hayi 5 euros leshayisana ngenhliziyo hayi Glen yabo bahlezi basho nakulami ngasiqiniseko kunjalo. Hayi abafuna ukukopela laba abafuna ukukopela umuye stage bafowethu ngathi ungaqala ubilisa amanzi uqhabule nje uhafu wenkomishi ufake lokuthiwa i-mad lemon yabo wehlisa ukuqumba kwesisu uma wehlisa ukuqumba kwesisu bese uya relax uthi breathe in uqala ukuthi breathe out breathe in breathe out bese uthi yabo nje mina kube ngumgodi ngangizothi mina noma ngakala nizembizi ngembezi yiyodwa inkosi wakumele esho nje umgodi yabo. Ngeke bafana ukuhlala lapho ukugodi ngeke kodlana mfana manini ngithumbile kumele bona balokhu ukube mina ngumgodi ngizothi mina noma ngakala nizenbikizi nyembezi yiyodwa inkosi yenu hayi lokuthi noma ungakhala uzebhikizi nyembezi yiyodwa inkosi yenu hayi soka hayi bafana hayi ngeke ayikho leyato hayi bafana bathi umthandeni wabalekela ulife umthandeni wayaphika kuqala nje bathi ngeke mina ngiyobhulela abafana amazoro waphika early nje basathi bamqasha wathi ngeke ngiyobhula amazoro fethu umthandeni lento ka Rick Ross wayithatha njengokuthi uma ezwe emcimbini ka Rick Ross usho ukuthi uyobhulela uRick Ross amazolo ilokho nje kwa uyobhulela uRick Ross amazolo mfethu umthandeni is a big artist eSouth Africa lo Maskandi uMaskandi is a big artist awukwazi ukuthi ngoba sekufika uRick Ross nina senibone uRick Ross engcono kunani ngani hayi kanjani nje ngani wabuza lo kwathi ngcono ngani kunami sengcono manje uRick Ross semele lini yolo tshale edumbe ngeke bhuti uhleleleni la ngeke bhuti usengcono manje umuntu ngokuthi uphuma phesheya hayi umthandeni bafethu unayo le pride njani nayo yakhe nje enhle
yokuthi uyazazi ukuthi umculi, uyazazi futhi ukuthi nje ukuliphi izinga, yabo. Kodwa-ke phela mfowethu kufanele mfowethu umgodi enze nje mfethu phela amagig abasavuki ndoda. Hayi kunzima manje. Amagig abasavuki ndoda kuleya ndoda angazi. Mawubuka namjito uyilahle kuphi mfethu? Hayi ayiphelele isikhathi la. Walibala ukudelela umthandeni lo wakhohlwa ukuthi kuyaculwa la. Babhizi badelela umthandeni hayi umthandeni akangeni level ayijulele ayidlalele ingoma. No mfowazulu request mfowazulu akufaka nangemzila la lo live awunalo ucwaso. Awuviki kanjani? Awuviki kanje uthini ubafu lapha awuviki kanjani? Awuviki kanjani? Ngeke nisithume sonke wemadoda. Wathuma uphuthu. Ngeke nisithume sonke wemadoda. Bothuma nabangathunywa lapha. Umtshana odumbe. Lo wenkulumo Olisa kuvela ngecamera. Hey, yabona awukabi. Yabona futhi. Yabona khona ivideo owayenza ayewakudliza la video le. Hey, play. Na Papa G, uPapa G ngiyamthanda uPapa G, akushiwo kuthiwa ngimkhonzile. Baba Gumede. Lalela ke ubaba wePapa G uthathe kaGumede kusho ukuthi wena umalume kumina. Ubaba uthathe kaGumede kusho ukuthi wena umalume impela kumina wePapa G. Umalume umzala phela uPapa G mncane. Umzala. Mncane Papa G unangani? Mshana. Malume. Kamada mshana. Yaphila. Mshano. Ewu. Awawundi Edumbi kwami. Edumbi khama. Hey, khamba kahle futhi. Yaphila amantshinga wakithi njani no? Awu ngiyaphila phakathi wayo. Hey. Awu Yaqonda uhlelo lapha. Kufanele ngiyabingela kanza kwesenze nawe Prince. Ola wena. Awu sold out manje. Baba kahle bhuti. Ay, Sold out manje. Awusaphila nganda kwethu. ay. Hayi suso. Papa G bhuti sobe sikhona kulomcimbi lo wamatsheki sobe sikhona bhuti. Futhi bafathi matshwanizi ngabe niyathakatha. Hayi sobe sikhona bhuti impela sobe sikhona phela bafowethu sophelela khona. Yabona idumbe wena ngiyilinde impela nawe mshana. Ngolimala impela. Umasipala wethu oyimele ono MM1 nekhansela nawo kodwa. Ake sithembe ukuthi zizofika le 20 something thousand bangakasithuma uphuthu ngoba bayasethembisa impela. Hayi wethi khona ivideo engiyigodlile lana manje kulokuthi angiyidedele lo ngiyigodlile. Ngizobona ekuphumeni kwayo ukuthi izinkulumo zinjani. Sanibona baphemi. Sandile. Kunjani lapha? Siyaphila mfowethu. Wamtshali yiphi ivideo ngoba Eshaka isikhathi. khona ubuso ikhiphile lapha la ukuthi ukhuzane noThibelade bebala la magix kaMthandeni. Usho Hayi yekele. Khona eqondene nomcimbi wamatshitshi nje lapha ekutalapha khona imvamona manje ngisayigodlile. Ngizobona ukuthi ihamba kanjani lapha. Idedele mfana. Bazama baze babuya nabameli kwathiwa ayawuvalwe manje umcimbi ungasabikho. Manje kunevideo engiyikhandile lapha lubu uswazi kodwa manje ngiyasaba ukuyikhipha. Idedele futhi. Idedele sizoyireposta futhi. Owakobani ufaka kwi-commission ungafaka ingane encane kanje kwi-commission. Uzofaka kwi-commission kulande wonke amalungu eParliament la Cape Town sihlaliswe phansi. Kuthiwa kuvalwe wema. kade ngilapha kuFacebook ngibona enye ipost biposto ukhuzani kwase kucomment omunye umlandeli othe sadukisa ngabantu bhuti ukhuzani ukuthi mhlumbe sikuzonde sengiyayisola nami ukuthi ngangikuzondelana
Banye futhi mabe-comment abathi hayi umfowakhuba la uzenzele omunye uFacebook akhomenta lapha. Ngoba nami sengimseshile lo mfowolo wangimtholi. Yena obekhomentile isipoko. Hayi, ngiyabona-ke inkinga le. Ayisandile awume nawe ngabantu abaphuphile man. No, lo muntu lona futhi uyakhumbula eyibonga lapha ethe na uzomshaya umuntu wathini uzomshaya ngisho esedikiza. Naye kasimshayeni ngisho esedikiza lo mfo singamyeki. Funa buya zoxolisa. Ixa nganikhuza kudala ngathi phumani ixa liyekeni phumani nje niphele edixini nganikhuza nje anizwa nomthetho Mani enye into bafowethu yazi kunento engiyibona isebenza futhi manje umthandeni ke umuntu ke ozenzela into yakhe futhi imphumelelise. Kade ngiku YouTube ngibona uMafikizolo remix ezinye ingoma zakhe ngiyayibona futhi ina 2 hours ekhiphile ngathi zenza kahle. Umthandeni bengeke nje azashaye abanye o10 million nje menga remixa iGush neParis. Kanibona kumqondo omuhle lo. Yazi mina into ebengikade ngiyibuka wena Sandile. Ngikubona mina ngazathi lento leyo ukuthi ukhiphe ngoDisemba ebese mhlawumbe ngoGood Week iphela noma isingili ngiyibona ngazathi iyasebenza lento le. Mangithi ngiyabheka yiyo evuse uLimit. uLimit phela ube sewile nyawo usizwe ile singili ayikhiphile le. Lena ekhuluma ngokufa kwalokho njani ithini lengoma lena ethi uNkulunkulu uvume kanjani phela mawukhipha isingili kwenza ukuthi mabeqeda kudlala leyo ngoma yakho bese kudlaleka nezinye after yona so ngibona ngazathi umqondo right lento yena uqinisile kuyukuthi ke iqhawe lethe selithandayo yalazi phela futhi yona into yayo mase lithe liyayenza nje liyenza lempumela manje angiboni ukuthi lingathatha umbono wethu ikanti siyayeseka le ndoda le. Hayi futhi ngibingelele nje wemtshali yabona le ukhipha isingili uLimit ubonile ukuthi uyigejile album wakhipha isingili nonjoko kanjalo ubothi uyigejile wakhipha isingili manje umthandeni ngobe ishaya album yakho bese siphelani isingili no isingili okay mana ngikubekisele yabo mangabe umthandeni ekhipha iGush kwatrenda neParis Awuvele umtshali awuvele ngecamera futhi ngivela ngekamera manje hayi vela futhi funa bekubona bangazi abantu futhi wena prince uyakhumbula makuphuma iGush Fatma ngicela uvale imic amabhiza lapha ngiyangidisturb Patrman Ngwenze nje futhi kwathi makuphuma iGush kwavuka iParis yama ngeenyawo even la ko TikTok ya trend iParis kuqeda khipha iGush so lento yokuthi ukhipha isingili iyenza ukuthi nezingoma zakhe ezinye abantu abebekade bengazazi begcine bezizwa ngale nentsho ikhiphile yabona njengamanje ialbum kaSminoff yenza kahle kakhulu ku Spotify because iboostwe ile single le ayikhiphile neka Limit kanjalo album kaLimit njengoba isikhuphuka kangaka Spotify yenza kahle iboostwa ile single le ngoba umuntu mayengena edlala le single uthawu cha yacula ke le ndoda ke ngiphinde ngilalele nezinye ingoma zayo ebese ingoma igcine idlaleka kanjalo yabo so umthandeni wakhipha ngoDisemba washaya ihit album but ihit album ngeke ihlalishiswa njalo njengoba siyilalela ngoDisemba January February March obvious ukuthi amazinga uyilalela ezokwehla mangathi ukhipha isingle manje isingle izokwenza ukuthi ababengayilalelisisa kahle album baphinde baqale phansi bayilalele manje ya uyayizwa ke ngoku qinisile mtshale Dumi qinisile mayingake nje ngempela ededele nje isingile ukuthi ke mangadedela isingile uthini ngalabafana abasafuna ukuthi ingoma zabo zidlalwe manje waphela lovele kuphuphe konke manje kunzima ukuthi angakhipha isingile umthandeni because already usewakhiphile amasingili khipha isingile unama feature amaningi ufeatureiwe no Jive wa feature ama NND so mayengakhipha isingile le ngoma leza feature kuza ngeke zisahamba kahle kanti njengama NND asahamba kahle so it's fine noma ngayikhipha ngesingile vele unayo ihit mos ngani hit unayo nje manje ka it's fine noma ngayikhipha ngaphakathi bese ngisholo nje ukuthi
indlela eyenza i-album idlale kakhulu ku-Spotify ukuthi lokhu uyibooster ngama-single ukuthi abantu abeqeda kudlala le-single yakho oyikhiphile uSpotify uyaye ubathathe ubafake nakwezinye iy'ngoma zakho begcine beyilalela bengade bengaqondile ukuyilalela. Ya uyazi ilo ingoma le igushi khona le video engayiposta mtshali le ilo amakholo adlala ingoma igushi ngiphinde ngathi endlini yezayoni ngizobacula ingoma yegushi ngesikhalanga. Cha ingoma mangabe iyi-hit leyo nto leyo vele iyenzeka mangabe nje kuphuma ingoma yaba yi-hit bonke abantu baye bethanda ukuyi-remix akusikho ezayoni nani kuphela even nakwamanye amaciko akhona khona la emculweni acula eminye imiculo njengaku-hip hop kwi-rap bakhona abantu abebekade